ngane kuphi imedesti yami izama ukuyothwala. Yacela ukuthi mina ngiyiphelezele. Ngokuthatheka kwami ngokuba ukheshekile kwami. Ngimphelezela. Ngoba phela osengithembisa indodla ngithi. Indodla the trillions. Yabo, kase ngithembile nami. Ngambuza before sami ngathi lento le ayuthintini kodwa umndeni. Wathi ngeke ngaya phambilini wena ntobe usungibhayizise ngeke ngaya phambilini lesithwalo ingakho ngisikhethile sona asike emndenini lesi asuthinta umndeni. Kanti asithintini kodwa abantu bangaphandle anizobe senisijikelela senisijakaza nisibulala senifuna ukusiseka izicubu zomzimba. Asike leso lapho ke sikahle kakhulu lesi wena nje ngiphelezele. Ngathi hayi wavele lamphelwe sisho ngase ngibonile sengigraduate ngasagraduate ka-4 ngishintsha amakhozi umsebenzi angiwutholi ngiyazama ngenza amabhizinisi konke kuyabhidilisheka ngeke ngize ngife mina ngihlupheka kanje konke kuyabheda ongcono ngiphelezele mfethu ngathi mina ayishawa full tank baba Sambi ngaqondene nokuthi bengisekhaya kahle ayishawa full tank baba Sambi ngoba kukude lapho kodwa ngifuna into ezofaka mina emgozini vele mina ngoba ngiyazi ngoba ngihamba le ndlela nje imoto yami iyatracker vele sibuka sibabili ngibhekiwe ngiyazi ukuthi ngisethi ifoni yami yathi ngabayibona ilocation yami ukuthi ngihambaphi ngimaphi ngasiphi isikhathi anginanda futhi ngiyamazi umuntu ngeke vele azangenza into embi sisuka kude naye nje wakudala hayi wayeseke weza kena ngaphambilini le ndawo le ayifuna ngazuthi ungahamba ke imoto straight that's why wa end up angigonulukela konke okay ayisambeke lapha hayi masifika ke lapha ke ngigqoka ibhlukwe ke mina ngithi nje ngiyehla ngangena thethe kubaba lapha hey abantu umphezane yaqhwa amabhlukwe la angene esigodlweni sami songibolela lesigodlo ngisho ngenhliziyo ngithi kanti kuzothola mina kanti futhi kuzothola ngami ngijikele ngihlalele emontweni hayi angeneke ubrother sika ngeneke kuphela 2 hours uye ubhuti ke after 2 hours ingcabe emanzi bafethu ingcabo inkunzi balanga zeingcabo bampeqeze uba liyageleza igazi la liyagele ndoda manje wanjena kanti isithwalo sakho sami cha process yokuqala lena yazi inkinga yini ke manje kuzomela uhlale la kuze kushaye uthola ngithi ule moya ngemoya mina ngihlala kuze kushaye uthola ebusuku ngeke bhuti mina ngihamba mina ngihlale wathi kulabantu bayasijikela la basenze imvi yomhlatshelo la bajikela thina hayi ngeke yenzeke leyo nto vele nami ngangizile la ngoba ngiyazi kunabantu abake abaya lapha baqhubuka ngiyabazi futhi abaningi mase bedakiyo sebedaka amahenisi bayasho bayamenshina lo baba so ngiyazi ukuthi ngeke amancane amathuba ukuthi ngingenza njalo hayi hlale hayi ke kuze kube sebusuku ke kuthi bese ke angena ngaphakathi ke mase kuyala ko10 angene kabuyele ngaphakathi 10 zithi mazithi 11 baboneke nogobela loyo ke sebeyalandelana bayaphi ke bayezibeni mina sengizwa after ukuthi wangitshela phela sesibuya khona ke endleleni ebuya kuthi kanti kwenzakaleni lapha wendoda ngoba base ngifuna ukwazi phela ukuthi kwenzakaleni athi lo gobela wakho amtshela ukuthini ngo-12 ebusuku kuzoba nesilwane esizophuma emanzini mase iphuma emanzini isilwane kumele ashayele ukusibulala bamnike into enjengokudlala yini le igalofu ne into ecishe ifane nenduku yegalofu but enkulu yona engambona ke ehlanayo ke ebusuku ngo-12 belandelana nogobela wakhe namathasa amabili hayi ngithi mina ke kushaze ohephena ke manje indodla ke ngoba lento ingathinta umuntu indodla the trillions hayi konakele ke impela ke hayi ke imali izobithi tata kubhuti yabo hayi zithi mazithi 12 kushuthi iphumeke le nto yaphuma ke manzini ayiqulo kokuqala ize ngamandla ayiqulo kwesibili aphelelwa amandla uthi aphelelwa amandla didizelawe after that akazange ukuthi kwenzakalani zathi mazithi 1 ngase ngivele sengi-about ukuyongena lapha ke esigodlweni manje ukuthi nako umuntu engabuyi ke phela manje kumele sihambe thina ayi ngibona ugobela wakhe ehlake nalawo mathasa kamabili ke mase zithi 1 ke sebehla ngeba umshungu sebeyalandelana bebuye naye useqondile useyinto ethe useyinto eqondile ke manje thwi esiyomile angathi biltong
hayi ngiphumeke mina ngigijima ngikona hey suka ayi wengangizweleke lo baba athi suka ngimoshela into zami wena uzongimoshela into zami wena hayi bo ngihledla ngizokuthola insana imbhubhudla wazani masipone angazi ke babe ngigxika igcaba benzani bemphuzisa umbhubhu ngifanele khanga ngithi nakho ngizofela umuntu la isidumbu sakhe siyobuzwa kimi Chweka uyalunga wena uyathanda ukwenza izinto ngezindlela yakho awuboniseki awubona ufuna ukubonisa uyalunga sengathi ngafela lokho ngivala ifoni ngithi ngivalelo sisibami akekho ngiphendulayo bayangibluthika ngithi hey ngithula akudlula 30 minutes avuke right angavuka umuntu okhathele okhombisa ukuthi khona wrong yenzekelile avuke right hayi shuthi ke mina sengibukela eminyango phela manje ngithi angingeni cha mina ngingangeni ngizomosha izinto Sangimenje ngibukele eminyango yonke into. Hayavukeke. Mube ngama nange mina ngithi amngeniseni kwenzakaleni ngitshaya right. Ngibuze kwenza kanje uyabheda. Uhlulekile funa kuloko. Uhlulekile funa kule game. Uhlulekile funa kule game. Asho njalo. Ha, uhlulekile funa kule game. Ethi nje hayi lokhu ke futhi uhluleke kakhulu ke bese ngikwenzela izinto zalula ahlule kakhulu ungaphinde nje ubuye ngaphinde naloku nohamba nabantu besifazane nizokwenza lezi zinto lezi hamba nabafazi hayi ngithi mina mfethu asami sihambe safika ngo4 ngamshiya kubo ngaphambe ebheke kasokhela zathi mazithi past 4 yangena ifoni yakhe akakhali yakhumbula ethani wathi asithinte emndenini hayi ngiyasithanda lesirani ngoba asithinte emndenini wakhala yini kwenza njani nenkinga lana ngificinga nami mthongo 12 ivuke yangiqaleka yakhayiza yakhala yazama ukucisa yashayeka phansi ngobuso yaphendukela ubuso lobuso basuka bahlala ngapha yaphendukela ubuso ingane angibangi ngisathi ngo12 bushaya inonweni ngo12 kuphuma ingane yakhe ingqaleka ibona izinto yahayiza izama ukujomba isango yawa yaphendukela ubuso ngavala ifoni yami ngathi webhuti ubungibona lapho ubungibona kokugcina enkingeni zakho nosuku enzile ngangifaki mina bengipheleze ungangiba angingeni indawo ekuyinqumo zakho le ungangilokuthi ngangivala ifoni yami ngishutha phansi komcamelo ngalala uvalo lethi gqi kwathi makusa ngo6 usengenhla kwasekhaya useyangibiza ngashona khona yini kwenzakala uyakhala ayindaba okudlala uthi ingane amade ihlakaniphe kangaka ingane yami kade yenza kahle kangaka futhi bayihambise ezibhedlela khona ebusuku ingane yami kade yenza kahle kangaka sengonakalelwe ingane kade kuyiyona themba lami yo uyakhala akakwazi ngisho ukuchaza lutho uthi lento kushuthi iyaclika vele bengeke kwengishaya into ngo12 kusho ngo12 ingane yami phuma ehayiza siyenza kanjena ngithi hayi ngisho ngizakhe ngiyangiphinda ngixolele nami ngideserve ukufa akuphelanga isikhathi esingakanani ingane yashona lapha esibhedlela yashona ingane ngathi nawe udeserve ukufa mfethu wena wathi asithinte emndenini athi vele nami ngideserve ukufa futhi ohlala phansi nomndeni wakhe akhulunywa le ndaba waze naba ngoba njalo asuka ubhuti wakhe omdala waqwa amdubula athi kanti ubuzosiphehla kushuthi siwumndeni uzosiphehla ngangithi ungalingi ukuthi akafaka ngigama lami akwenzeka abayibona sebazoyibona manje ngangingangene vele nami kwakuyithosi yakhe cha ekufeni kwakhe wayedeserve ukufa angizange ngibe guilty ukuthi hawu kodwa Nkosi yami ukuthanda izinto kwaba nje ukuthanda izinto kaphela kanjalo ke indaba yakhe yasale yaduma ke nje phela isiduma kodwa vele yaduma naye vele engasekho akuphelanga isikhathi esingakanani kwashona uma wakhe akubange kusa understand ukuthi ingenxa stress noma mhlambe kwakube nogcobo lalukhona asasanga kodwa nje ngiyabonga mina shemi ithwalo zenu asikho nje singawuthinta umndeni hayi asikho nje hayi asikho bakwethu singawuthinta umndeni hayi